Mina ngutshova ningenamngane sibhobo ngozawulonga sekhona ngozabona umuntu ubuhlungu ngenxa lakho mfoka mabaso. Yini njalo ntanga zamashini ibhobo isibhamu isijubuleka zemazana phansi kanoko nganhlamvu esibhamu engana ngoba nasembanje ngizothi diyane. Ngikume zathi mina waholinyoka empofana isigobhodi. Mina ngizala njini uqayita namantshoni ngimlanda phansi kanoko mezi ngikhuma phezulu enyukhasela. Nguye njalo umbubhulo ngenatsholi kana kanto ngenasteri nginte fotla sebevalile fofofofu. Impepha mbebhana phepha amakhola phansi kodwa engelandi ibandla. Baba ongizalayo lo. Jena mina njalo umsuku uyashishisa mina ngayibamba ishisa uzonana namhlanje akaziphunyuke nasesandleni. Ivume indlela wazaphuthuma nje ezulu asebusiyamfana mzunga zamona egcina vele amahlamvu njoba vele sevelile. Wayesethu kiss before. Mina ngihamba nawe wena onhlokoza umthetho yavuka. Wayesethu usabelo. Umfana wale phansi esizani wathi dlala kanjalo wena onhlokoza umthetho yavuka. Wajabula umafika. Phethe ngokujabula sister Bettina sister manya. Nginingini ingalo zabafokazana. Wajabula usithombe sahla wathi ngikuthanda mawusuthi. Sikame Ukhulule ndina ikhona thina wajabula ukisashuma adwasamuhle kisashuma fana nochizi sefofile. Wenkabe yami. Yeyi wena Zapapa. Uyibonga mina. Apho simpatha ayikho lento yakho. La usuka. Mina ngenze ngizophepha ngamavi asoniphice ngazi ngembe zikanina mina nalo. Zijabule zonke insika sempafana zathi kuphuka nonhlokoza. Ngishiye kanje. Uthi ngiphume kanje.